Kade ngixoxe nje nami nayo indaba engike ngadlula kuyo. Ngiyindoda nje, ngabona izinto ezenzakalayo la ngaphandle ey'bhayizisa osisibidu. Sasinabantu nje esasisebenza nabo laphana uBafo, sasisebenza naye nentombazane ayithandana nayo nje. Kusho ukuthi ba abantu impela ngathi babe nohambo oluthi alube luhle ngoba uBafo wayeseloboliwe. Uhafu-ke lokulobola kwabo kwangapha emadolobheni. Kanti bese bethole nesitende-ke uBafo iyakha laphana, ngeke ngisho ngegama. Eyakha laphana impela kuyinto engathi impela ihamba kahle, sisasebenza ngapha kuSekhunda. Hawu, uBafo-ke nokujola-ke kodwa. Yajola uBafo, inokujola impela nje kodwa ijola le ngaphandle ayijoli khona la emsebenzini, iyajola nje le ngaphandle. Indaba-ke manisebenza umsebenzi nabantu la osebenza nabo, ikakhulukazi uma uthandana nomuntu osebenza naye, ziyahamba iy'ndaba, zifike futhi kulo muntu osebenza naye. Hhayi, umama kusho ukuthi wagcine eyayizwa le ndaba yale ndoda leyo ukuthi hhayi iyajolajola. Umama kwawumuntu obekezelayo ngempela akhombisa ukuba umfazi nje ngoba beyihlalele nje futhi ngayingeni. Baney'ngane ey'mbili, uBafo sevilile kubo kwasiza and uBafo ngathi useboleka imali ebhenki vele uyamakhela vele umuzi la bazohlala khona vele basahlala emqashweni nje yena nomama. Iy'ngane nje kusho ukuthi bayikhuphula ngaleso sikhathi. Hawu, wajika umama. Kusho ukuthi sebemtshelile phela usisi ukuthi hawu ngeke phela indoda iyajola, yenza i-revenge. Wayishaya i-revenge umama. Wavele wavuka nje phakathi, wavuka ngendoda yasemayini umama. Awavunywa wathi wawuvukile, uvuke ngendoda ehamba nangemoto, uvukile. Balishaya i-security madoda, balishaya ngesitini kwasukuthula. Hhayi, wanconya umama wathi uvukile. Vele namacala kaBafo vele ahlala ubala ukuthi hawu bajola, kanti vele thina siyajola sizinsizwa thina. Iqiniso lihle, iy'nsizwa ziyajola emsebenzini, insizwa ey'sebenzayo ziyajola. Kwangise ukuthi kwakujola yena yedwa, zasijola nje ziningi iy'nsizwa zayijola, zinabafazi futhi emakhaya. Okunjeni owakho umfazi ubehlala la eduze. Hawu, kwawukuthi vele-ke amacala akhe ahlala ubala ukuthi yena uyajola, umama uright ngokuthi amshaye nge-revenge. Umama uvukile manje, umama usethole nomqasho manje, akasahlali la babehlala khona. Seqashile umama manje, usene-space sakhe, le nto yokuthi omama bafuna i-space sabo la bazoshaya khona umoya ukuze benze kahle izinto zabo. Hawu, sithole i-space sakho umama. Abajola nendoda bajola, kanti-ke thina-ke sisile thina. Siyakubona nawe wena mama mangabe usuhamba indlela e-wrong bese sikubekela umamncane, sithule sithi ngomamncane, siyithulele sithi du. Wathi akuphilanga isikhathi eside ihambile umama, wayengena umamncane nje uzogada umzila. Wayengena nje umamncane uzogada umzila, uBafo waqhubeka nempilo, wayihlalela nomamncane-ke manje. Lo umamncane usethatha isikhundla sokuba uNdlunkulu-ke manje. Hawu, zakhala ngale. Phela insizwa yasemayini inemoto futhi inomfazi-ke ekhaya. Okumele ukwazi lokho ukuthi hhayi ukuthi ngoba izothandana nawe nje la iqale yabona wena nje, iqhamuke nje isiyilunda nje isinemoto, avele azobona wena uney'ngane eziwu-2 nomuntu oyi-1, unengane eyi-1 futhi ngaphandle, wayenganey'ngane eziwu-3 lo sisi le. Manje lo muntu usezovele uqhamuke nje nengudlungudlu emoto esizomthatha nje ney'ngane eziwu-3 kalula kanjalo nje, kalula nje. Sesho ukuthi abathathwa abaney'ngane bayathathwa, kodwa kumele uqaphele indlela osuhamba ngayo. Uma usunengane kumele uqaphele iy'ndlela zakhe, ungavele ubhayize nje uvele uphume ngaphandle, uvele ucanga ukuthi uzohamba uthola amadoda nje wena kanjalo. Le ndoda usuke usuhleli naye ibekezelele impela uma usunabantwana. Hawu, yahamba inkosi uMalanga ayelunda manje, yamshiya umfazi. Usevuke ngomamncane uNkonzana lo, akusabuyeleki la emuva, baqala bamhleka la bebemhlola. Hawu, sihambile indoda yemoto isihambile. Asenandoda manje, uhlala yedwa, mdala lo muntu lona, uney'ngane kodwa akanandoda straight, usehlala yedwa. Ngapha inkabi siyamthatha manje lo umamncane, semenza u-straight, seyihlala naye full time manje. Yazi ukuthi uma ngabe nje umama kumele ukwazi ukuhlukanisa abafana namadoda. Umfana ungambekezeleli umfana la uzothola ukuthi khona umfana akhala ifoni, hhayi anse phambi kwakho yenze yonke le nonsense, aphumele phandle ukhuluma nefoni phandle namantombazane. Umfana lo ungambekezeleli, kodwa
esikwakhela umuzi indoda nje oyibona ukuthi le ngiyaphambili nayo. Noma ngabe uyibamba kulawo maphushana okujola nani nani, kodwa ngokuthi mhlawumbe uze wagubha wena lawo maphutha, indoda yakho yabona ukuthi le ndoda iyazi ukuthi nomfazi mina. Noma ijola thina amadoda asiyakutshela nje nomfazi ukuthi nginomfazi mina. But uya-imagine ukushifta endodeni yakho la waziwa khona ukuthi wena umfazi unumber 1, ushifte wena shenxe uyongena endodeni enemoto enomfazi, wena ufike ungena ikhaxa ube umakhwapheni ku-answer ifoni kuthiwa ngisakhuluma noma wengane, and wena usujwayele ukuthi wena uNkulunkulu ukukhalisa esicathulo. Noma ibijola indoda yakho beyingakubonisi ngokuthi wena usugcine wayibambela ngendlela obamba ngayo, sekusho ukuthi ibaleka, kusho umuzi wakho. Ayenziwa leyo nto leyo mama, ungayenzi leyo nto, lelo phutha ningalenzi bomama. Uma umama nje hlala la uhleli khona uyinakele iy'ngane zakho, ukuthi indoda sekwenzekile yajola waze wabamba wagubha, lungisa phela nawe njengomama. Ngoba amadoda le nto yokuthi uzohamba uyovuna indoda engajoli, hayi kahle kahle yo hayi.